Kuyintokozo ukukhuluma nabo kwi-channel kama uPastor WeNingi siletha nalo udaba lwamaphupha kwi-channel yakho ngonqa phambili. Kubantu abafuna ukuphendula kumaphupha amade kakhulu, ngiyacela ngakwethu ningifonele, ngiyaxhumeka nje ngale nje kwemigomo nembandela. Umgomo nembandela obalulekile lokuthi ufake i-airtime ngifonele kuphela kumahhala uma ufuna ukuthinta, but ngithinte ngesikhathi esifanele, ne-airtime ibe enough. Make it sure ukuthi nasemoyeni right nawe uzokhuluma ngale nje ukuwaste isikhathi asibhekela iphupho lika-WeNingi ukuthi-ke mina ngiphupheka imali yakwamanye amazwe. So into yokuqala esingasho la ukuthi uma uphupha la imali yakwamanye amazwe, uphawu ngelubi luvame ukuthi lube luhle ngoba esikhathini esiningi luye lusho inhlanhla enkulu engandile, nanokuthi mhlawumbe suke kunesidingo sokuthi-ke usukume wenze okuthile kuqala ukuze mhlawumbe uzokwazi ukuthi uphumelele. Kwesinye isikhathi futhi uma uphupha la ukuphiwa imali yakwelinye izwe, uphawu lolu lungasho ukuthi-ke kumele wenzele mhlawumbe ithongo umsebenzi ngoba kunenhlanhla mhlawumbe engandile nenkulu futhi-ke emangazayo ezokwehlela ungalindele. Yabo futhi kungenzeka ithongo lakho lizama ukukunikeza inhlanhla engandile, kodwa-ke kofuthi mhlawumbe usukume mhlawumbe wenze umsebenzi noma wenze okuthile bese-ke iyakwehlela le nhlanhla. Kanti uma kwenzeka uphupha uyithola imali yakwelinye izwe, uphawu lusho ukuthi-ke lindela ushintsho oluzovela kumuntu ongamlindele noma-ke ongamazi, noma-ke kunosizo ozolithola livela kumuntu ongamlindele nongamcabangi noma-ke ongamazi, yabona. Asiphethe ngako ukuthi-ke kwesinye isikhathi-ke uma uphupha la imali yakwamanye amazwe noma imali yakwelinye izwe, uphawu lungasho la ukuba-ke namathuba kanye ney'nsiza mhlawumbe ongeke wakwazi ukuthi ezingeke zakwazi ukukusiza wena empilweni uma ulidinga lolo sizo lolo, ngaphandle ukuthi mhlawumbe ulandele imigomo nemibandela ebekiwe, noma-ke uzungezwe abantu njengamanje abangeke bakwazi ukukusiza uma udinga usizo, kodwa okuyofuna ukuthi uqale usukume ulandele imigomo nemibandela ukuze-ke bakwazi ukukusiza labo bantu labo. So injalo indaba. Siyabonga kakhulu ulona udaba lolu lwemali-ke yakwamanye amazwe ebelibuzekela uWinnie wakwaNdlovu. uNkulunkulu engathi ngakubusisa-ke nawe sabona umfanekiso oqoshiwe. May God bless you. Ungakhohlwa ukulike le video bese ubheka namanye esiwenzile, uphinde ubuye futhi uzobe khona amanye esiwafakile futhi.